Yaba mfowethu, ngizucele mina lapha ethi bona amantombazane amaphoyisa egcwele ku-TikTok. Ayikabi mfowethu, angizile ngempi. Ngiyazi ukuthi lapha endlini yakho nenqwaba yozankosi ungangibopha impela ngilale ngivalele. Kodwa wena ubufunani ku-TikTok ngoba nawe iphoyisa? Uzibone wonke lamanyala lawa amaphoyisa e-advertiser lapha. Wena ubufunani ku-TikTok? Cele. Wabone kanjani makuwukuthi amaphoyisa awavumelekile uba no-TikTok? Wena wabone kanjani lamaphoyisa amantombazane ebhizi lapha ku-TikTok? Wena Cele futhi ngikubone laphana usurroundwe abantu abagqoke into ezibomvu ngazo omalemani. Ubiza amaphoyisa ukuthi waza ucula le ngoma ethi bengilele hotela bengibiza uManimeka bethi woza amalava. Usumalavalava wanini? Usuka nini umalavalava wena Cele? Usumalavalava since nini Cele? Ngokuthi amaphoyisa awafuneki nje ku-TikTok. Ubuwabizelani kule video le video engikhuluma ngayo? Wow. Wena uyathanda njalo ukwenza izinto ezinhle wedwa. Wafike lapho uvalizwe uthi ningaphuza utshwala. Ngayithola futhi ivideo yakho ngayisabalalisa la udansa khona. Angazi noma wawubudlile na, kodwa usotshwaleni. Athanda njalo ukuba semnandini wedwa. Njengamanje usufuna ukuba wedwa la ku-TikTok. Ngakubona nje wena Cele, wena ufuna ukuba wedwa. Angilwi, ngifuna ungizwe kahle. Ngifuna ungizwe kahle mfowethu. Ngifuna sikhulume kahle lento njengamadoda. Ngiyazi ukuthi unenqwaba yebhamu laphana oyiphuca abantu. Unenqwaba yozankosi nama-pepper spray. Ungangibopha noma inini. Kodwa wena ufunani ku-TikTok Cele?